Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uphike ukusebenzisa imikhiqizo yokushintsha ibala umculo kamaskandi osekusabalala isithombe sakhe ezinkundleni zokuxhumana ebukeka eseyellow bone. Ukhuzani Mpungose ovela esithombeni egqoke isikhindi imilenze yakhe ibukeka imhlophe kodwa amadolo emnyama uthe akazi nokuthi ithengwa kusiphi isitolo imikhiqizo yokushintsha ibala. Lo mculo ophenduke ihlaya kwi-Facebook naku-Instagram bebodwa bamsola ngokuthi usebenzisa lolu hlobo lwemikhiqizo yasemgwaqweni ethenga ematafuleni. Abantu badidwa ukuthi mina ngisexy yize ngiwumculi kamaskandi. Akujwayelekile nokuba nemilenze emihle njengeyami kubantu besilisa. Enye into ukuthi ngikhule ngigqoka amabhlukwe amade, izikhindi bekungayona into engijwayele. Ngicabanga ukuthi sengihlale isikhathi eside ngingayivezi imilenze yami, ingakho bebabaza ukuthi mpofu. Ngithe ngoDisemba ngike ngishintshe ngifake nezikhindi ngoba ngenzela ukushisa. Ayikho into engigcobayo futhi angisoze ngazishintsha ibala kusho uKhuzani. Eqhuba uthe uyazi kukhona bese besizakele ngokusabalala kwalezi zithombe. Uzwile nokuthi usenamekwe nakwi-Ladies House yodumo ku-Facebook. Bengihlala ngizwa nge-Ladies House kodwa bengingazi ukuthi inamandla angaka. Anginankinga-ke kodwa uma ngifakwa izintokazi ngoba angikashadelwa kusho uKhuzani ehleka. Ephetha uthe abantu abakujwayele ukuthi uyinsizwa ebukekayo ngoba kuningi asazobonakala ngakho njengoba eseqalile nokushintsha izikhindi. uKhuzani uthe kuningi aphezu kwakho njengoba kuqala unyaka abantu abahlale belindile uzozethula izinhlelo zakhe emculweni.